Emfuleni lwakhe phakathi kwenu noma u5 phakathi kwenu noma u5 ubani umuntu ohlobene nabantu bakwaDlamini ihlisana ongahlobene naso ohlobene nabantu bakwaDlamini wena nawe sisi wena uwewethu ohlobene nabantu bakwaDlamini ubani umuntu wena nawe yeah wesisi wena uthola isigoma yeah ukuphinda lebizwa ngokuthi semaplazini mniki mic bhuti bonakele ngicela umuntu ola ekhaya waziyo kwenzakalani aphuthume nemic waziyo kwenzakalani ola ekhaya kubeka lapho kubeka wesisi ukuphi le ndawo ebizwa ngokuthi semaplazini angizwa ma usuke wenzani wena lapho uyazelaphi leyo ndawo lalela uthi mangwele lesisi angamsize kodwa kubiza indawo uthiwa isemaplazini wathi umangwele kimi uma ngimsiza bekufanele sisihamba emfuleni wena owazi uDlamini umazi ngokusuka umbona nje namhlanje uzohlanza udele ngoba ngizothatha abantu ababili noma abathathu kuphela ngizobasiza wathi umangwele kimi angisize lo sisi mangimsiza ngihambe ngendawo othiwa iseplazini uthi umangwele lesisi ulahlekelwe zimpahla zakhe zagqoka esendaweni othiwa iseplazini uthi umangwele bekufanele mangisiza lo sisi ngimfake emanzini kodwa ngimgeze kuqala ngimqalise ukuthi into zakhe iphumelele ngoba lesisi unenkinga namanje ukugula ahamba nayo engaze sibize ngedliso elikuye ngaphakathi elingahamba lenyuke la lizolifike lapha phezulu abese yancipha emzimbeni wathi umangwele simqalise inhlahla yomsebenzi nenhlahla yemali ukuthi kuvuleke into zakhe kodwa kuhamba kubiza igama lomuntu obizwa ngothabisile noma ngothabile abantu yebo gogo abantu bawandimande noma nzimande uhlangana naphi na isibongo isibongo sakho phakathi kanzimande nondimande unzimande ubaba noma umama lo sasekhaba umama lakho usibongo sikabani leso esikababa noma esikababa unzimande sikababa uDlamini kungena uthi mangwele wena sisi angikucelisa ngibiza isibongo sasekhaba umama lakho ngithi mangikucelisa ngikucelisa impumelelo ngoba namanje wena sisi unenkinga onayo engaze sithi into eyidliso engahamba ibela kuwe ngaphakathi kodwa nesi angenzele lo muthi lo okhotho omhlophe kuphela ningawuqubi nalutho niphelo sisi mina nkosazana uNkulunkulu ekubusise thatha lesosho sami uhambe uyoguma ngaso uphalaze ugeze uzobuya ngelinye ilanga uzobonga lakini uthi umangwele wena mangabe usizwe ufuna uthola ithuba sihambe nawe semfuleni sifike sikufake emfuleni sikuqalise emfuleni sikuqalise intahla ukuthi kuvuleke into zakho mangabe ukuthi livele ithuba lokuthi nginikelise ungasali mangabe nginikelisa la ubamba umnikelo wakho noma u20 rand wakho noma u50 rand wakho ucela impumelelo ngoba kuvaleka umsebenzi kwavaleka into ethile relationship wasuzogula wena kunento elakuwe esifubeni ngaphakathi inkosi kubusise shana noNkulunkulu zazi ubani ozoba nenhlahla oyasisi lo yephezulu lapha ake ngithatha ubhuti manje ake ngithatha umuntu wesilisa ubani ozoba nenhlahla angiphakamisa izandla nonke nithi ubani umnikazi amanzi laya lana nawa wekhukhi awusondele kubhuti ethi uze ku5 liter hayi lapha sondelana la ubeke eceleni lawo manzi abeke eceleni thathelana amanye laya lana ngale ubalekelela ndawo aphakamisa awulalanga nentombazana uphi umnikazi walamanzi ngicela umnikazi walamanzi hamba umnike awubambe ngesandla ubani omunye uzoba nenhlahla lalelana isikhathi sokudlala mina nginaso mina ngifuna ukuphilisa abantu ubani ozoba nenhlahla omunye uthi ngibona ngifuna wesilisa ngifuna uthatha wesilisa ngithatha wesifazane ngifuna ngithatha wesilisa ngithatha wesifazane bese ngiyabonga
bese ngihamba ngemondweni abangifuna bazokhuluma nami emondweni manje endaweni yakho futhi yebo madoda amakhulu yebo madoda ngicela abalandeli bami baphakamise izandla bakhona abalandeli bami webhuti awungibambele imic abantu abeke phansi amanzi akho bese ungibambele imic sikhulume lento naku ukuthi angikhelele uMC emhleleleni naku ukuthi angikhelele uMC webhuti wemhlonishwa indawo yaseNdwedwe uyayazini baba awukhiphe imask yancane yebo baba ngiyazi uyazelapha indawo yaseNdwedwe ngoba kuthiwa kimi angiyendaweni yaseNdwedwe kodwa ngithi mina nebhuti uhlala khona neNdwedwe bathi cha akahlali khona kodwa hamba endaweni yaseNdwedwe uyendaweni othiwa iSetha Pharmacy wathi umongcele ngidlule lapha ngihambe ngiyendaweni othiwa iSemzunga uyazelapha indawo yaseNdwedwe isekhaya ake nishayele uNkulunkulu izandla webhuti uthi umongcele lalela uyishuthe lento yenzekela umuntu ethuba ngoba uzothi uyafika uzohlola mfowethu uthi 500 pounds ake niyazi 500 ukuhlola la ekhaya uzothi uyafika 500 pounds uma unethuba kuba khona umuntu ohamba la ebhuti bezoyishutha le nkulumo le ngoba uthola ubhuti angimsize kodwa kimi kuthiwa ngiyendaweni yaseNdwedwe ngibona kuyiwa endaweni yaSetha Pharmacy awungalele phansi ibhukhulu kuzozakala uyendaweni yaSetha Pharmacy kodwa kwaNdlovu isibongo abantu bakwandlovu bajwayeleni uthi umongcele wena bhuti uthakathiwe waloya kodwa kulanda umuthi wendlovu isibongo endaweni yaseNdwedwe endaweni okuthiwa iSetha Pharmacy uyeza bhuti wathi umongcele wena ulekelelwe isalukazi engaze sisibize sithi dume abantu bawaduba uhlobene kanjani na ngoba kama isekhaya yebo ubiza sona isibongo noma ubiza sakini isekhaya yebo kodwa uthi umongcele nabhuti angimkhulekise ngibize yebo kanti inkulu enhlala emanzini phakamani manje sawusiza abantu ngibheka intambo engathinde bhekela intambo engathinde unikele yabhuti webhuti uthi umongcele wena angikukhulekise ngifakele intambo ngoba wena bhuti uthakathwe endaweni othiwa iSendwedwe kodwa eSetha Pharmacy ngibona kulanda umuthi emzini wabaNdlovu isibongo kuthiwa ake simshaye ngibona lo bhuti uyawa maye kodwa uhamba estradini ngibona lo bhuti uyaphuka uphuka ispinal cord wathi umongcele aqalanga lapho uthi umongcele uqala kwashaya umuntu abethandana naye ngomuthi wabe seyadlula emhlabeni yeza bhuti uthi umongcele wena ebusuku mawulele kuneyibonakaliso eyifikayo kuwe ezingekho right uphupha izinja uphi umuntu abithandana naye ushone nini umhla 22 kuyiphi nyanga November lalela bhuti kulanyanga lena bekufanele ngomhla 22 wena bhuti ukuhamba nge-wheelchair uyaza bhuti uthi lo muntu okhuluma emadleleni angikusize bhuti ngoba kunomuthi ohambe wenziwa wasuyabekelwa wona wathi umongcele makuvela ithuba lokunikela thola ithuba uze la ufike unikele la ngoba kuthiwa imanga unikele intambo akaphamisa isandla umntwana lentambo onale ntambo ngicela phamisa isandla umntwana lentambo buka abantu baningi abantu lalela wena ngenayo le ntambo njengamanje ngicela ngifake itafula lifakwa ngetafula bazothenga lapha alingene lapha itafula ezothatha isikhathi lokho kuzobalwa kanjani mali lapha faka itafula lapha phuthuma nawo vula lapha ubukhiya lapha vula lapha mshana vula lapha thathaneli itafula kukuleleli bamba lapha uzobamba ngefikile la bapha umsizana
Ensukwini bengivakashele umfowethu uKhehlelezi la khona la safisa sasebenza sanika abantu intambo. Mawube nenhlahla kulezi intambo ngicela ngitsheke kwi-Mercedes ezinye intambo lapha kwi-Mercedes. Mawube nenhlahla uzoyithola le ntambo. Mawube nenhlahla kodwa buti wami u500 le ntambo ngicela ukupha mahala. Ngiyani mshayeli izandla. Imalini ngicela ukupha mali. Sengiyaphuma stage sengiyemondweni. Makhoneti ngikhuluma nami uzozemondweni. Ngicela ngiphuthumise izinto lapha ngifake izinto. Makulethu bese uyadayisa lapha unika. Beka lapha Ntombi. Beka lapha. Bese udayisela abantu. Ngizokubuza wesisi. Beka lapha uzoba lapha emgodini. Kulungile. Ngicela uhlehlise kancane lapha. Ume lapha eduze kasisi. Ufake imbadada lapha ezinhle. Ngicela wenza soko lefuna le ntambo abawu2 kuphela. Ngicela be lapha bayithathe ngo200. Makulethu. Thani kancane khona uzokwazi ukudayisa kahle. Ya. Ngicela ukupha abawu2 kuphela abano200 abafuna le ntambo. Uba nomunye ezoba nenhlahla. Angipha amanzi lapha ayi1. Bo, thatha amanzi. Indawo yokuthiwa iwagoqo baba uyayazi. Ngiyazi baba. Uba nomuntu ongamfonela manje ngoba kuthiwa angibize umuntu wakwanzama kodwa kwagoqo ngibize umuntu wakwanzama kodwa kwagoqo ngikhulume nalomuntu ngoba uyena umuntu onolwazi ngendaba yokuthakatha kwakho. Wathi mangale kulande lomuthi lo mawulande lomuthi wasiyasetshenzwa. Njengoba wena uthi ngithi mina kudlula umuntu othweni ukuphilisana naye. Uthi mangale wena bhuti bekufanele ngabe mhla ka22 kule nyanga esikuyo njengoba kumhla namuhla mhla 5 dlala bhuti kancane siya dlala kancane kodwa uyidlalele phansi ungafaki ubhesi kakhulu. Uthi mangale bekufanele ngisize lo baba ngithatha le ntambo baba uyifaka okhala thatha le ntambo lapho ngo200 baningi ngo200 baningi esidudla ngo200. Makho namunye ufuna ngicela phambi sami lalani nika intambo umbazele ngesosho ngepin code ngaphezulu. Ngithatha intambo umbazele ngepin code ngaphezulu. Sheshe Ntombi 1 2 uba nomunye ufuna intambo no200 enza apha. Gijima baba uyithathe la. Gijima baba uphuthume ngoba isikhathi asikho. Gijima uyithathe lapha ngo200 kuphela. Mayiphela lezi intambo ikhona ezinye. Mayiphela lezi intambo ayikho into engizoyenza. Uba nongakhuluma ngomsebenzi kaDlamini before ngiqhubekela lo baba. Uyazi ukuthi Dlamini ngatshela abantu ngomsebenzi ngizoqhubeka nawe inhlonishwa. Uthi Dlamini ngatshela abantu ngomsebenzi wakho. Cela phansi isandla yedwa. Ikalele phansi siya. Ukhona ongakhuluma ngayo. Sabona mhlonishwa. Yebo njani? Siyaphila baba. Hayi ngiyaphila baba. Shabe ngamela mhlonishwa. Khona ongakusho ngomsebenzi kaDlamini. Mina engakusho ngoMdlamini, uMdlamini njengoba ningibona manje engingekho. Njengoba ningibona nje. Aze ngithuke mama bengithi sipoko ngibona lo bhuti. Lo bhuti wafika kimefa. Lo bhuti bengithi sipoko. Nathi mina wena ngimbona la wathi oh baye. Wena mawumuza kubona egula manje kanti useyaphila. Ngeke umbuke uthi unjani wena mina mbuke uthi unjani. Khuluma baba kwenze njani? Hayi ngiyambonga uDlamini ungisuse entweni engekho kwaba yinto ekhona. Vala manje udayisa intambo khona umunye besethemba. Ngicela abantu abazokwenza umuntu wesifazane noma wesilisa equshiwe le ntambo izokuvikela. Le ntambo le makhona into engezokwenzeka kuwe le ntambo iyakutshela. Le ntambo lena mangabe ukuthi uphuma lapho nabantu abakulindile lapha iyakutshela ungahambi ngaleyo ndlela. Kuyinya ngayize laphi mina ngifake yami intambo ngoba ngiyayithemba. Shaya izandla. Yena bhuti khuluma. La ekhaya engalethe umakoti wami ngangiphelile. Wahamba kanje. Le baba wahamba kanje. Elena. Yambona nje bephila. Letha lapha imizi. Letha imbiza letha iyo. Nayi. Eyasiza lo baba bese bazi inyamazana zokushumisa bese bayinsipho nesosho senhlahla eneyilonda umzimba wonke njengoba umbona wena manje umbona uyaphila lo muntu bemncane eneyilonda manje emontweni izilonda amaphepha ayilonda ayisanele emontweni kimi yithi ngoba ngudokotela wabantu ngizamphilisa yebo bro. UMdlamini ngathi bengifika kena wathi ngizokulapha kodwa bengidluleke ukulapha ngiyayiyeka lento engenzayo. Shaya izandla.
Obana babakhona ngithi mangihluleka ukulapha baba ngiyayike ukulapha abantu ngicela baphamise izandla 1 2 3 4 5 6 7 yababona abantu ababekhona leba befike gula efile ngikhuluma ngomuntu mina oyefile eletha umkakhe gula ngiyibuze ngithi mina lo sisi kodwa usabekezele kodwa la ngamncoma lo sisi ngamncoma ngathi sisi wami abandile abantu abanje imposti yenu mase sigula niyasibalakela yaba bhuti shangeni ngambela ubhuti wami hayi ngizothanda ukubonga kakhulu uDlamini ene umthembu uzokusebenzela yebo ngiyabonga yini nani wayithola la ekhaya yebo yini nani wayithola la ekhaya la ekhaya ngathola zona imbiza neyiwasho lalela la sikhuluma ngomuntu ogulayo mathu uyagula une discharge unamanzi uphethwe isifuba uphethwe ikhanda nayo into ezokusiza manini babukhulu nogogo manini ngisakhuluma ngizohlola khona manje manini la umuntu ogulayo nama-ulcer naye umuntu ophethwe isinye naye umuntu ophethwe ikhanda umuntu oshiselwa umchamo naye 200 rand ngicela no-100 rand hamba yithatha lapha etafuleni liyasiza lo baba ngicela wengane yami angithi shawuphoze kancane awushawuphoze kancane wengane yami Danesi hambulekelela immaculate lapha Danesi hambulekelela immaculate lalela intambo ngipha umuntu ono-150 imbiza ngipha umuntu ono-100 rand lehla wenyuki woza baba ngizokuthengisisa mahhala lana uphuza iglasi kusasele i-hour jikela ngale stage uphuza iglasi kusasele la 200 rand wemadoda masi yaDlamini uyalapha efamasi ufika u-10 200 rand lana ngipha 100 rand bese kuba yi-fake water le ngicela ukuphoyedwa laba bantu abahleli lapha mina nkosazana uNkulunkulu akubusise mhlaleni izandla letha amanye amanzi letha amanye amanzi letha amanye amanzi 1 2 iloshini ayikho iloshini ayikho iloshini ake ngipha umuntu okwidlamini ngiyawathola amadoda kodwa ayangishiya ngimuphe ngisosho sami Sisma so ngeLast card ngicela umuntu ofuna inamba yabe private inamba yami ozothola kuwo mina athola ama product ami ngicela ukhiphe ifoni uyilungise njengamanje uyibhale lalela mawuzohlola kimi mawuzohlola uphatha u500 uze imalukazi 8.5 ekangisebenzela khona imalukazi 8.5 athola ithuba bangene baphuma ngawo woza kithi Dlamini nenza ngani abafazi benu bengadliwa sikutshele thina ukuthi nakho lande sibeke la noma sesendlini mayithi yaqala uyifaka ivele liwe shaya izandla lendele ufuthu mnandi libeke la thatha intamo yalo ngathi imfinyazi ngiyibeke la ngilanda imphuna ngihlanganisa ngithambo ogcoba lapha ugcoba lalela ngikhuluma ngomfazi angikhulumi ngentombi la ngikhuluma ngomfazi insizwa manilobona wozani mmuze wenziwa njani safundiswa amakhetha amadala umuthi ayibambe bhuti lalela la mawukuthi uneSiyadlamini senkahla ungabi namabhadinasi si-100 rand osifunayo uzothatha lapha etafuleni bese zoba nayo insipho amabhibhesheni manje khona ibhibhesheni manje uyalalela manje-ke nangu-ke lethi bonisa baphupha umnabisa ubumnabisa testisana abantu ubulebhuti akazi usisi ubulebhuti zoba nenkinga lena ikwangene ekamere nokuklina isinye nokuthi wena baba ube inkinga ekamereni naye 200 lana 200 rand lana 100 bese kuzoba yileso semali imali ingahlali 100 bese kuba yi-fake water 50 rand kube yi-lotion 100 kuzoba yi-pin code nenamathela neseyilwane lana mawulala esilwane uphupha kabi thatha intambo kaDlamini uyihlanganise nalesiwasho kokubili lana mawulala esilwane uphupha kabi thatha le ntambo le uyifake okhanda
bese uthatha naso sonke semoya emibi sokuphela ukhale ngaso sizokulekelela emoyeni emibi lesiwasho siwu-100 kodwa khona ungakusho kubantu ngento kaDlamini bese ngiyaphuma. Hayi mina bengizothi ey'ntweni zabaDlamini ufuna isebenzi